Njengamanje ngithi angike nginithathe nje nginibeke la kutholakala ukuthi kukhona oyedwa omunye ophume khona kulaba abahlanu abaphumela eLemontville. Uma ubheka nje usuka la nangumfula, nazi izindlu. Njengamanje ngime onqenqemeni, mengingashelela nje ngiyaphansi lapha, umfula uncike ezindlini. Ngabe ikhona indlela labantu abebengasinda ngayo uma ubheka. Ngikhuluma nje kukhulunywa ukuthi la ngikhona uma ubheka lapha emfuleni, amanzi umuntu omela ngikhona la phezulu, amanzi abesesinqeni, okuchaza ukuthi zonke ley'hlahla becishe mhlambe zigqibeke ngaphansi kwamanzi. Nangomgodi omkhulu oseduze kwezindlu. If kuwukuthi amanzi abeqhamuka ngasemgaqweni ngale ngenhla ehla, obvious uma uphumela eminyango noma uvula isicabha, amanzi abekudonsela emfuleni ngoba wonke amanzi abeqhamuka la eLamonti abekujaha ukuthi aye emfuleni ukuze akwazi ukuyolwandle. So kulula kakhulu ukwemuka namanzi la. Akukho ngisho nonqenqema olabe ukuhlukanisa umfula nezindlu.